indawo la okufinyela khona le video. Igama lami nguvusi mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba laphana ithinta umculi kaMaskandi ke umjolisi ke laphana wengane zakwethu. Umjolisi laphana kuthiwa ke laphana bafowethu useyithathile ke laphana wengane zakwethu. Abantu abaningi ke enkundleni zokuxhumana basola ukuthi lo muntu amthathile mdala ke kunaye ke laphana wengane zakwethu. Lo kaMaskandi oyi-2000 ke laphana kapholisanga amaseko bese shona ey'nkundleni zokuxhumana wathi kanti ninelungelo yini lokuthi nisikhethele abafazi bethu abathi thina. Mina ngiyafisa ukuza uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula mawuke wayibona lezi iy'thombe wambona nalo muntu wesifazane. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, cinezela usubscribe, cinezela nebhell ukuze uzothola njalo ama-notification masiphosta ivideo entsha siyi-channel lesi. Siyabonga. Disemba konakele sewushaya kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi ngelanga lisheshela shona shwele welanga lisheshela shona shwele yongena